Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Ningizimu Afrika, ngithatha ithuba, ngiyanibingelela, ngiyathemba niyaphila. Nibingelela leyo nsizwa ke enikhonzile. Dr Life, ulinde kuhle, umntaka Khumalo. KwaNongoma, hlala Nkosi, kulikamdlokombane vukudla amadoda. Bathi indlodleni uphapha ekhanda kamenzi, ndamuntu mezase ngathi yakhalalila, uthi igula kade amachithekile. Ichithwe engqole endala, ngiyangitho malandela. Ngiyanibingelela nina besilo. Ngiyathemba niyaphila. South Africa yonke, amagomba amano omhlaba, ngiyanibingelela. Namhlanje ke sikuphathele into zakhe ezimnandi, amachongchang, ngiyabona, sindezi grand. Ngibingelela ke ngiyakujabulela ngoba ngikuphathele lezo zinto lezo. Kodwa ke kuphathele ke #Kwenzekwenzeke podcast. La khona sikuthola khona ke ingxoxo zakho noma ke ingxoxo ezimnandi ezihlabahlosile nomculo futhi kanjalo. Namhlanje ke siphethe ke enye yeyinsizwa esencane insizwa ke lapha na ke Ntuthuland umuntu akamiyende insizwa ke eniyazi kakhulu ke la kwi entertainment industry niyazi ukuthi ke Ntuthuland, right? Untuthuko ngokwamiyende kodwa nimazi ukuthi Ntuthuland. Shuthi izwe lakhe leli uliphethe kanti ke futhi ke insizwa ke lena ke ezalole lapha na ke ehlokozi kanti ke ihlokozi okhumbula ngapha ngako high flat ngapha komkhomathi kodwa nje high flat idolobha labo lapha na ke ehlokozi kanti ke futhi insizwa njengamanje esizinze lapha na ke eLovu ngimudlo la ngapha ngakomlazi isizinze khona ke eLovu kanti ke futhi ke yenza kumatikuletsheni ugrade 12 wayo lapha na ke ehlengiwe high school kanti uzokhumbula ukuthi ke njengoba ngishilo ukuthi ke ngimbiza ngoNtuthuland kwi entertainment industry yingoba he is a dancer, a musician, a DJ as well as an actor. Uyayibona le nto leyo, so all in all ngingahlahle umuntu kanjalo, he's just a all in all, right? Kanti uzokhumbula ukuthi ke kwi acting njengamanje kuyona agxile kakhulu ke uyena kabonakala kuyona njengamanje ku social media uyabhaza uma ungalandela nje Ntuthuland entertainment uzofica lapho uvamise ukuvela ke noThando Mseleku kanjalo lapha noqonda noqonqa lapha na ke uMzambia ibona ke abajelo ke ubabona lapha na ke einkundla zokuxhumana besijabulisa besihlekisa besishanga ngamahla yamnandi bese ne stress kahle usebenzana besi distress nisebenzana nesistress ya nithi usithi ukuthi vava kanti ke abazali bakhe bobabili basaphila kanjalo futhi ke kanti ke ingoma ke athanda ngayo noma ke abanye abamazi ngayo yayithi ke ngophula umculo wekwaito okanye egqom kuhlangene kuyimix nje kukhali ubuzubhuzu kanti ke ingoma ke aduma kakhulu ke ilasho igqomu eDurban, right? Angabe ngisapholisa ke Maseko ngaphandle ngiphuza amanzi ngoba sengithamde zonke indaba eqala kithi asikubingelela. Hayi nami ngithanda ukubingelela ababukeli ku podcast yethu namhlanje nami phinde ngibonge ithuba lokuthi ningibize ngizonazisa kahle ngihamba impela ngizibongele kakhulu nje phela. Hayi qala kithi mntaka Miyende usasibingelele isekhaya likhulu ke la Kwenzekwenzeke podcast ususu njani kodwa right ukhululekile kumnandi ngikhululekile waphela ngomuntu omakhamera ngomuntu entertainment yabo nje uma ukhuluma entertainment iyona nje iyaziphilela iphila kuwena ngaphakathi yabo nomfethu sithathe usibeke ngikubona uvela njengomuntu onamakhono ahlukene, right? Ngifuna ukuzwa ukuthi ungene kanjani in terms of ukuthi wenze zonke lezo zenzayo ngabe vele uthema ukhulu ekhaya ubu umuntu okukhuthalele noma ube ucabanga ukuthi ngizokungena ku-entertainment ngibe umculi ngibe ukuthi ungene kanjani kulomkhakha from back nje ukhule emakhaya ukuze kufike isikhathini uzongena ukuthi khaxa emculweni noma ke sithi nje kwi-entertainment at large? Ke ngiqambe nje amanga nje mina ngayitshela ukuthi nje ngizoba umdlali webhola from the beginning nje ngazathola ngisho ibhola ekhaya ngadla ngisho phambi kwami ngadla ngemva kwendlu linginqe nje kube mnandi ofuna uJabu Mahlangu yebo nje ibhola ekhaya lathanda wonke umuntu nje ekhaya sihlale nje somndeni sibuka ibhola and ekhaya kanginalokuthi mhlawumbe sokuthi bancane abasupport iKaizer baningi abasupport iPhakela khona odliwe nje la yabona nje usuku la ngekho mnandi yabona nje kodwa ngoba sazi ukuthi ibhola ngophelela yakhe yes so ya ngangitsho ukuthi nje umdlalo webhola. Hayi cha nizwele
wethu bomdlalo webhola wawusungena ke emkhakheni waqala as a dancer esafunda isikole waqala nje music take us through uqala ukuyokhipha umculo ukuthi ungene kanjani ke emculweni ngibani lo mhlawumbe ukusizile noma kwazenzakalela nje wayibona na usungena e-studio usu-record. Oh so mina uqala kahle kahle ngize ngenze entertainment ngaqala esikoleni e-primary ngithanda ukudansa kube khona izinto zomabheshi omabheshi obano Valentine lezo zinto ngithi kube khona abantu abazonandisa ngaloso sikhathi leso so mina esikoleni ngawe mina ngadawa emfishane ngunabo bonke abantu ababekhona isikole nje sonke so mase kwenziwa lezi zinto lezo ukuthi uthisha nje ukuthi babe ngithanda ngoba ngithanda ukuhlonipha uma uhlonipha abanye abantu so bangicela ukuthi sicela udansele lapho sifuna ukubona udanse lapho hayi ngabona ukuthi angazi ngibe phambi kwabantu mina bathi banginika isihlalo bathi ngami ngiyothenga iloto bathi ngithenga into engizoyidla so sashaya leso sikhathi sokuthi kudansa mina ngisekho sengikhanga ngaloso sikhathi ngidlala amakhathi sengigolile nje sengiphumile esikoleni ngisitheni sasidedela elo ngoba kuthiwa igodukela mina ngidlala nokhazini wami amakhathi bafika kwathunyelwa umfana othiwa afika azongilanda so mefika ngingcolele mina maybe ashuma ukuthi ngekhaya ka-aunt mefika aunt bangithole khona kusho ukuthi ngiyadinga lesikole ngithiwa ngizodansa engisho ukuthi awona ke sengekhaya pho manje ngisafuna nibuya esikoleni sengingcolile vele hayi ashuma ukuthi okay geza ngisheshiseke uye khona hayi ngageza ngahamba ngakhona so mangifika khona la esikoleni ngiyaqala nalongena la i-farewell vele abantu kugcwele mina ngathi ngizama ukudansa ngabona kudijela imali ngabona ukuthi hayi yavuma lapho ngaqala khona ukujwayeza khona ukujwayeza nabantu sibe ngothisha ngokubona italent ngeke ngizothoma bekhubazekile ngithi khona imali ayitholaayo like yokhubazeka wena treatwa as just a normal person. Hayi nami ngazi mina ngithi njengomuntu onormal because ngiyakwazi ukuhamba ngiyakwazi ukupheka ngiyakwazi ukudla kodwa ke because the state of the government bangasho ukuthi kukhubazekile bakuthetha kanjalo okay so asibuye lana esikoleni ke izingane zinakho lokho ukubona mhlambe akucindezelanga lokho uphume kanjani kuleso simo as kukhona mhlambe umunye ingane akalinayo uyafisa ukukhuthazeka abe kuleli izinga abe kuma podcast abe semsakazweni a trend naye but regardless isimo sakhe akusona so wena yini le ekumotivateile ezimene bezikhona noma bezikhona mhlambe alusiphe eqadi bezikhona nezimo la khona ubona khona ukuthi okay ngihlukile la ya zike zaba khona futhi ziyena ngazibona ukuthi mengagcina sengiphila nazo hayi khona umuntu engizoyiphila ngoba ngidifferent ake nginami ngakhombisa ukuthi yini le ngidifferent ngakubona abangayithokozela ngami yabona esikoleni kwaba khona for the first time ngifika khona ngizobhalisa hawu umuntu official saqala umbona umuntu official esikoleni kuhle kube nje so kwaba nalo sisho bethi umuntu alright so buyahlonipha bade bengigqugquzela ukuthi ngaqhugquzelekayo nami yakona kwangekhulu kodwa ngoba nami ngangizithanda ngizazi ukuthi ngifunani qhubekela phambili nempilo ngoba enye into ebuye isilimaze sifuna ukwenza i-competition ngabanye abantu singayenza i-competition ukuthi umuntu ngibe ngcono kunale tata ngiyona izolo yilapho lesibula khona so now awukho la khona mhlambe ukuthi uNkulunkulu ngiyamxeka ungenza lesimo ngisamxila ngizomumxila sengikhona ukuba kuthiwa khona i-opportunity yokushintsha ngaloso sikhathi mhlambe ngangazama kodwa manje yabo sengikhona and futhi I'm so happy ukuthi ukhona no Mukeli uyizola wena just eyisholo yena umfoko myendo ukuthi okay impilo ikhona impilo iyaqhubeka right asizelana ke mfowethu emculweni na kwi-acting nakho konke are you happy isigaba okusona njengamanje noma you still want more khamba kanjani ya kona ngiyabona usukhona umehluko kunali nyaya edlule kona ngisafuna more safuna ureza nje igama lethi Ntuthuland caca usiyini Ntuthuland kahle ngeke uzothinta indaba kaMsawawa awungitshela ubudlelwano bakho noMsawawa baqala kanjani bahamba kanjani awungithathe ungibeke ya ngoMsawawa ngasebenza as a dancer kuyena oh yes ya wangibona nje ngidansa efile lapha ngasekhaya
nje nami ngazama kule ngimkhuthaza ngilema ngimzama umxhuma emafonini ngasasikhathi samafoni ya ngangawanaki nami ukuthi nje ya ngangenza nje ya so ngangileke ngiqhuquza kulema ngimthola ngagcina sengimtholile so nakona ukumthola wami ngangashona ukuthi ngizogcina kuyena ngifuna uqhubeke la phambili yabo so nahlangana ya sahlangana sashaya music ngadensa yaphuma ne-music video yakhona ngana kwi-TV naye ya wa happy ya wayijabu wazizwa nawe wamukela ukuthi okay ngikhona ke manje ngiyaphusha even ngibona kuma comment akhe kuthiwa ubani lo mfana umfishane uhamba nomsawa yabo ya naloko nje manaka really angiqondi mhlawumbe uxove izinto wena uqhamuka emphakathini like uma kuthiwa umuntu omfishane like do you feel offended? I know awunaka ngiyakunaka nje noma nje uthi hayi no it's fine phela fethi umphefumulo kayi yeah uma manje mengathiwa ngithi ngiyazibulala ngithi ufuna uma umuntu kayenze lo nto ngiyathanda ngendlela umotivate ngayo nami ngizizwa ngiqina mntana sekhaya ukuthi okay ukukhona izimo ongakwazi ukushintsha ukukhona ungabi namali ungazama ukushintsha ukuthi ube nayo imali kodwa into ekufees ekuwena ngeke ya mhlawumbe yabo nemali into ongashintsha mhlawumbe isikhumbu ukuthi ngeke kusaba mina msebenzi baphosa kodwa phathi wena usuka kwakho never right ke kukunjani ukuphila as a celebrate uvela kumabona kude like kakhulu social media trend umculo ba busy kubazali ubuja uyasithola isikhathi sokuchitha nabazali kube mnandi nijabule ya ukuthi mina ngibe ngihlala nabafethu kahle umano babuyile emakhaya nje bakhona umuzo lapha ngoba futhi basanda lesastyle sasemakhaya lesala elokushini ya befike nala singahlala nabo noma nami ngeke ngisuke ngokuthanda nami ngiyobavashela kukhona into ngisho ngabazali nje othi abazali bami they've played maybe a huge role empilweni yami kukhona nje ongakusho ukuthi yeah as I'm proud ngokuba nabazali too much a lot futhi nje ukubonga ukuthi nje ukubonga nje kodwa sibakhulisa mina manginothando nenhlonipho nokuthi ngingagive up ngokuthi sengiyazibona hawu mina wangimfishane like amboko but bambade orosi sibambade so basithatha ngendlela eyodwa efanayo ukuthi nje abantwana bami ngibonge nje lo thuba nje ukuthi kibe nabo awukubatshele mfethu mhlawumbe bazobona noma spiritual noma mhlawumbe bengayibuki lezi zinto esizenzayo but just spiritual I know ukuthi this thing ingafika kubo spiritually spiritual spirit yeah and there's a weight ngokomoya bazokuthola mhlawumbe ukuthi okay mhlawumbe ingane zakini futhi izokuthola izona zibakhombisa hayibona Ntuthuland uthi kanje yini ukubonga nje kubazalini ungayisho kubazali bakho besaphila besenhlanhlamvana ukuthi no ningizalile ngiyabonga kakhulu 1 2 3 4 5 just to appreciate mina ngiyabonga nje kakhulu kubona bobabili nje besaphila ukuthi bangizalile ngabe nenhlonipho enginayo ngayikhuthaza nami ukuthi ekugcineni khona into engifuna ukubenzela yona enhle ya isikhathi sona singovumi kodwa nje ufika ekhaya ngiphethe something kumina it means a lot ngoba nami ngiyafisa ukubenzela okukhulu kunaloko okwenzakalayo manje power fit okay mntana sekhaya sisa checka ke la sengifuna ke manje ke singene 3 questions nibe ningiqede ngiqede seningihleka sangathi mina nami yabona mfowethu iscript nami nginikiwe kwathiwa ndoda sebenza phezulu kwalomsebenzi nami ayikho into engayenza nami ngahlala ngaliya ngizothola sengiphekeka right nizima Africa as you know 3 questions akhona imibuzo ke unexpected questions la khona ke suke umuntu siqaqa nje sifuna ukubona ukuthi okay into zakhe isihamba kanjani mfowethu imibuzo emithathu mfowamyende okay ikuphi okuthandayo othi mawukwenza ukwenze ujabule ukuthi ngiyakwenza between okanye phakathi kwe dancer acting as well as a musician mculi actor as well as ukudansa acting yes yini ikhonze acting nje just ukutshontsha nje kancane ukusithi fasha oqala kuba phambi kwecamera yonto oqala le umculo uyabasha phambi
Umculo kanye uthi ya ngathi music video. Yabo. Noma uzopromote leyo ngoma leyo. Yeah. Uzoshuta ngalo. Kanti acting yazi namhlanje so actor namhlanje sasa lo sengikhipha konke lo ngendlela ehlukahlukene yabo. Ngenyaka eyi-1 uyakwazi ukuthi yabo. Okay. And uyakwazi ukubhalantisa acting kuzo zonke lezo. Yes. Okay. It's fine. I take that. So ke mhlawumbe ungafisa ukuba kuzali one day or noma mhlawumbe not just mhlawumbe kulaba abakhulu ke esinathi esibabona ukuthi okay mhlawumbe bayakhokhela and ba right. Yeah ngoba phela Yes. yeah usuke ke nje bes actor nje or even doing music entertainment kuyakunika igaba yabo ngene ukuthi nje mina ngifuna ukufika lapha. So now you win. Yeah. Okay, it's fine. Second question. Umbuzo wesibili. Awasho kahle. What umbuzo wesibili. Okay. Iliphi iqembu lomculo wesicathamiya beside iLady Smith Black Mambazo? Wahlabo lokho umculo wesicathamiya. I remember iLady Smith Black Mambazo inama Grammy Awards awu5. Okay, I agree on that. But now iliphi elinye olaziyo beside iLady Smith Black Mambazo? The Legacy. The Legacy. Yeah, yempela shawuhlala The Legacy. Ngihle ukuthi The Legacy it's like Afro pop. Kodwa na isifona nje. Yeah, no ukuthi manje sasenze. Iyafaka insimbi ngithi. Sasenze ngendlela esimanje. Cha ngeke ufuna uphunyuka. Ngeke. Hayi ngeke ukusebenza ngendlela zesimanje. Asibe eceleni le okay ke. Okay kodwa bengithela lotho but ke The Legacy I'm not. Yazi ngiyaqala ukuphikisa umbuzo ukuthi umuntu benginike answer ngiphike ukuthi no ayake yona. Nabo ngisinabo lo shiwe bebeshayilo ilo umaskandi mase bawumixa neLutuzan nayi lo genre yebani Afro pop. Uzothi umculo mana Ntuthuland. Shuchaza ukuthi wena mina uma ngicula okay angithi nje ucula ikwaito and house ikwaito negqomo house yonke lo umculo sikwazi kanjalo. Wena kusasa ufeaturishwa umuntu ocula imaskandi so umcula ngamaskandini? No, you are not right. Uyelo featuration mina umcula waskandi. Yes. Phela lapho ingithi vele ilo igender engifeaturishe kona. Igender ngifeaturishe kona umaskandi. Mina ngicula Afro pop. Maskandi lo. Bana ngizocula ngendlela ya Afro pop. Kodwa ngizowenza ukuthi istikho kumaskandi. Mana uma wathona ukhipha umaskandi manje. Yes, umaskandi. Usumakhasi kanye ukhipha ngoma eyi1. Yeah, maskandi lo ngoma. Nje bekushiwa ama-gender okuhlukene. No, I'm not happy. Not happy. I was ngifuna igaba le. Cha, I'm not happy. The Legacy. Hayi kodwa No. Hayi. I'm not happy. Hayi, nabe. Ngibe ngazi vele imambazo ukuthi uzongitshela ngabuncisha. Okay, kodwa nje. This is a strategy thing. Yabona nje kufana nani? Kufana le ngoma le abatrenda ngayo le ethi nje le ngoma le sihlala nami. Yes abatrenda ngayo. So le ngoma leyo is a Kwenzekwenzeke. That's not Kwenzekwenzeke. That's something of I don't know what. Oh, for Anna Kwenzekwenzeke. Finish. That question futhi ngicela ngokumuza wona lo sithathe ba ikolete yakhe uyazi ngibamba inkunzi hayi no asizowethatha asithathe ugcina ukhathi awusawufisi kwawona. That question okay ulibambe lingashoni chaza ukuthini awusiphe nje ngokwakho makuthiwa ulibambe noma ungitshela indoda ulibambe lingashoni kungabe usuke uchaza ukuthini mawusho njalo mothi umuntu alibambe lingashoni. Phela lapho bethu yazi lento umuntu ayifile esikole mase ngiyikhola. So lapho bethu kufana nathini nje. Ayichaza kanjani? Yazi manje ukuthi ngifuna ukufika kule semamashoni. Phela lapho ngihambe niqhubu. Abone let's mona umuntu asajoyina umculo asayinight esikole.
Bambe ngashona. No akuzothi isikole isizulu. Yeah, isizulu. Yeah. Yabona bambe ngashona. Angithi wamyenda wena. Lapho mana wamyenda. Angithi wamyenda wena. Umzulu. So awukho la khona mhlawumbe ngifaka igamane elithile lesikole mhlawumbe ngibuza ukuthi angazi yini ulwembu nani into ezifunda esikoleni. No ngikhuluma ulimi lwesiZulu la khona nawe uzokhula nawe ingane zakho zikhuluma isiZulu. Mawuthi ingane yakhe utshela ingane yami noma ungitshela mhlawumbe isithasa ubambele ngashona usekwenze njani uthe yini konje khona igama lishiya ngihlekisile ngathi zimu the igqubu. Okay. Cha wena phela ukhona le ndlela kade upheleshe ngayo manje ngaza ngicela kanjani lapho umuntu usebambelene igqubu. Yeah ayithanda igqubu. Okay so right ngempendulo buka phela nasesikolo. Ningizimu Afrika ngiyethemba ukuthi uNtuthuland le answer right. The answer right. Ngoba mina I won't say anything and I'm happy nge-answer yakhe and I think he's fine. He's correct. Okay. Uthula ngicela ungeka impendulo zakho ayizimnandi ngiyangicazela amanzi yazi. Fanele sibe happy. Okay. Asingenelana. Ngifuna ukubooka uNtuthuland azocula emshadweni. Ngifuna ngikhansela ngiyibuka into yenu. Ngifuna ukumsupporta. Ngingumlandeli nje we industry yaka entertainment. Ye entertainment then ngifisa ukuthi ngimfollowishe. Ngifisa ukuthi mhlambe ngimqashe right. Asiqale eqaleni ke uqashwa zithini izinto la uthola khona noma asiqale sibakhuthaze ukuthi bakuqashe awungathi nje kumuntu oyicancel anyone or available for ukuthi akusupport. Yeah mina nje ngingathanda kakhulu ukuthi ningisupport ngoba into mangiyenza so ngiyenza ngothando futhi ngiyazimisela mase ngikuyona. Sure. Angisiyeni nomuntu ofika la le stage bese afika la le stage bese izihle noma idakiwe yabo. Yeah solution ngalo ehle amponjwana amanzi. Yeah. So ke akesibuye lana ekutheni ke uthola kanjani ke kunaka uFacebook ubani Instagram ubani TikTok mawukhona any izinto za kuma social media ukuthi uthola kanye ukuthi sikwazi phela ukuthi sikufollowishe sikwazi nokuqasha usiphe nenamba yakho mhlawumbe ka WhatsApp. Ngiyazi ngiyabathemba ababukeli bami ukuthi they are very supportive and they will support. Yeah. Mina go ma digital platform or ma social media nguNtuthuland nje akekho umuntu Ntuthuland. Akekho umuntu futhi omthola ngaphandle kwami. Ntuthuland. Okay. Uma ufuna ungibhukha ku email ntuthuland@gmail.com noma ku number yami 0677 544 865. Cela usiphinde inamba uzosifakela lapha engineer 0677 544 865. Email ntuthuland@gmail.com. Okay. Nizweleke nimlandele uNtuthuland njengamanje ke sesifike siphethe amaphethuleni ohlelo lethu ebelimnandi ngendlela ezisimanga. Ngijabula kakhulu ukuvakashela kwezinsizwa ezahlukahlukene nezintokazi. Kodwa namhlanje ke Ntuthuland was in the house and siyabonga kakhulu ngokuthi avele ngiyazi indoda ematasa bekade futhi sihlela sitaqhamuke kube ngahlangana kodwa sizimtholele today safunda ukuningi ngempilo yakhe kuningi futhi sokulandela nangomculo wakhe nange-acting yakhe nazo zonke izinto azenzayo azenzela umphakathi. Mina igama ngulindo kuhle ngokwakhumalo kwanongoma ehlala Nkosi la ngiqhamuka khona ngithi nje nganza wethu siyabonga kakhulu kwi#Kwenzekwenzeke podcast. Kodwa ngizokushiya nje ke utandanekile kungekho okuphethe noma ukukujabulisayo okubukayo. Ngizokushiya lapha na ke nengoma yakhe uNtuthuland emnandi kakhulu ehlabahlosile kuyo namhlambe avelela ngayo nabamthanda ngayo abantu la ekhona ezosho kamnandi ethi ke lasho igqomu eDurban ithokozela.
baltulete akeke mamete la shiko metepe sibushu sugusu ladlali baltulete akeke mamete la shiko metepe ladlali baltulete Till music is outside so let's keep on my hitting a journey Till music is outside so let's keep on my hitting a journey Flashing, come the best. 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 La dali balzo le tepe, akeke zo mame tepe. Lashi come tepe, se pushu sugusu. La dali balzo le tepe, akeke zo mame tepe. Lashi come tepe. Waze wamnandi Waze wamnandi Yasijabulisa namhlanje Ntuthuland yasijabulisa namhlanje Waze wamnandi Waze wamnandi Ntuthuland yasijabulisa namhlanje Ntuthuland yasijabulisa namhlanje Yes, I believe.